Jesus. NgesiZulu ifundeka ngalendlela iZakha 3 uverse 5 and 6. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho uqonda. Hallelujah. 6. Mazise nezindleleni zakho zonke. Uyaqondisa imikhondo yakho. Proverbs chapter 3, verse 5. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Verse 6. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, remember when Nakasibili Hoshaluka, Mthankagadi Wahauke, Murimakalukling, Mushimushi, Murimakalukling, as your vessel, my God, Murimakalukling, Baba for Luchula, Murimakalukling, Baba Rukarapela, Hoshaluka, open up our spiritual ears, my God. When you minister with her, oh God. In the name of Jesus, for the revelation of your word, in Jesus' mighty name, Father, we bless and worship you in the name of Jesus. Amen. Amen. My topic is trust in the Lord. Uthi verse 5, trust in the Lord with all your heart. Uthi masingamuthembi in our own understanding. Yeah. Masimethembe ngenhliziyo zethu zonke. Akathi muthembe with the half heart. Uthi muthembe with your all of your heart. Thina we have a tendency yokuthemba umuntu. Umuntu anyaka azakwenzele lutho. Umuntu uzomthola nakusasa kasekho lapha yani. Yingakho singabantu abasha we need ukuthi sithembele kuNkulunkulu. Yes, siyahlangabezana nama situation endleleni. Kepha siphinde singabaze sithi lo uNkulunkulu akekho. Ekubeni lo Jehova ukhona. Uthi kuJohn 15 verse 1, mina ngikuvini. Yena ubaba ungumlimi. Asimethembeni uNkulunkulu ngenhliziyo zethu zonke. Asihlaleni ebukhoneni bakhe. Masingasuki ebukhoneni bakhe. Asithi masihamba lapha emgaqweni bathi ngiyahalela ukufana naloya sister. Ngiyahalela ukufana naloya brother. Ngiyahalela ukufana naloya mama loya. Ngiyahalela ukufana naloya baba loya. Lesibonakale ngezethu ukuthi lo uNkulunkulu uyaphila ngaphakathi kithi. Masihambe ngokwezwi lakhe endleleni. Ingakho ngisho ukuthi nasho ukuthi methemba uNkulunkulu. Masihlale simethemba mihla namalanga. Masingasuki ekukhulekweni. Masihlale ebukhoneni bakhe. Siyazi ukuthi kunzima endleleni. Kepha uma uhlala ezwini lakhe nasemkhulweni, you will never go wrong. Ubrother Thamela uShilo Sunday wathi bazokubuza ukuthi uphi lo uNkulunkulu wakho. Hallelujah. Lo uNkulunkulu ukhona and uyaphila ngaphakathi kithi. Thina kudingeka ukuthi thina simethembe. Kudingeka thina ukuthi sibonakale noma sihambe emgaqweni ukuthi lo sister uyayiphila lensindiso lelo. Akaphila insindiso yokushaya iDeacon Dive. Manje singangeni ngenyawo eli-1. We need to have in the right position. Kudingeka ukuthi sihlale ebukhoneni bakhe. Yes, abantu bangakhuluma ukuthi usindiswe in the young stage. Yes, right, ngisindiswe in the young stage. Abanye bababona njengesilima. Wena you are not full in the presence of the Lord. Hallelujah. Sizovula uPsalm 62 verse 8 to 10.
ngesizulu ifundeka ngalendlela Psalms 62 verse 8 ifundeka ngalendlela. Thembani kuye ngezikhathi zonke nina bantu. Nithulule inhliziyo yenu phambi kwakhe. Verse 9. Nithulule inhliziyo yenu phambi kwakhe uNkulunkulu uyisiphephelo sethu. 9. Abantwana babantu bangumoya nje, abantwana bezikhulu bangamanga. Esilinganisweni bayakhuphuka bayakhuphuka balula kunomoya bonke. 10. Maninga kwethembi ukuqhwaga, ningazigabisi ngokuphangiweyo. Uma imfuyo yanda ningayibeki enhlizweni kuyo. Proverbs chapter 62 from verse 8. O my people, trust in him at all times. Pour out your heart to him, for God is our refuge. Common people are worthless as a puff of wind, and the powerful are not worthy, and the powerful are not what they appear to be. If you weigh them on the scales, together they are lighter than a breath of air. Verse 10. Don't make your living by extortion or put your hopes in stealing. And if your wealth increases, don't make it the center of your life. Thembani kuye ngezikhathi zonke nina bantu. Nithulule inhliziyo yenu phambi kwakhe. uNkulunkulu uyisiphephelo sethu. Lithi thembani. Thembani ngenhliziyo zenu. Amen. Akathi uthembe ngenhliziyo yomngane wakho, akathi uthembe ngenhliziyo yakamakho, akathi uthembe ngenhliziyo. Uthi themba ngenhliziyo yakho yonke. Manje sihlale simethemba uNkulunkulu imihla namalanga. Yingakho sisilekhe nasendleleni ngoba sine low self esteem. Angali usathane manje njengoba kuJune uyasho ukuthi njengoba uyoshumayela lapha na heka uyothini. Ingakho kumele uNkulunkulu uthathane ungamvumeli ukuthi akusebenzise. Ingakho kumele uhlale emkhulekweni. Ufikile kimi uvalo ngathi uyothini mina ngingubani kepha ngoba nganethemba ukuthi yena unami mihla namalanga. Lithi ezwini lakhe, do not be afraid. Yes. Because I am with you. uNkulunkulu yena unathi mihla namalanga. Akaze wasilahla. I've been in the situation in 2022. Ngabackslide ngathi lo uNkulunkulu akekho kepha kwafika omunye sister wathi lo uNkulunkulu ukhona and uyaphila. And uzophuma kulesimo lesokuso. Namhlanje this is me who I am. I'm standing here and I am preaching the word of God. Yingakho ngithi uNkulunkulu asoze ngaze ngasuka. Hallelujah. Ngiyohlezi ngisebukhoneni bakhe. Ngiyohlezi ngilifunda izwi lakhe. I know ukuthi singabantu abasha sidinga kakhulu ku social media. I was very lazy to read the word of God, but now I told myself at least per day I must read 2 verses. Hallelujah. Per day I must read 2 verses. You will see the difference in your life. uNkulunkulu angabasusa abantu eceleni kwakhe abasusa uzibuza ukuthi and then what's going on. Ufuna ukuthi ube nobudlelwane naye. Ngoba uyabona ukuthi njengoba nibaningi esixukwini esiningi awusitholi isikhathi sokufunda izwi lakhe. Yingakho mihla namabathi you must choose your friends very wisely. Yebo basho ukuthi mina mawunabangani ube nabangani abane understanding le eyakho. Ingakho ukuthi manje sihlala sishumayela ivangeli mihla namalanga. Hallelujah. Umuntu uNkulunkulu uyakuthanda. Amen. Nakusasa futhi uNkulunkulu uyakuthanda. Hallelujah. Nakwambatha uNkulunkulu ukunika moda Hallelujah. namagama obomtshele wona. Hallelujah. Ingakho umuntu omusha ukuthi manje sihlale ethembeni. We must stay in the Lord.
ingako mihla namalanga kumele uhlalo uthandaza ungamgabazi lo nkulunkulu ukhona and uyaphila ngaphakathi kumuntu omusha. Abantu abasha banamhlanje baqhika kuyidakamizwa baqhika etshwaleni kepha wena mbonga ukuthi uNkulunkulu wena wakukhetha. Ama-parents wethu they wish ukuthi bayithola lensindiso when bebalingana nathi. Wena mbonga ukuthi ulitholile lethuba lokuthi mina I surrender all. Yingako mihla namalanga kumele uzethembe kunalo mhlabelelo othi ngiyamethemba owase Calvary. uJehova wasifela. uNkulunkulu wanikela ngeyakhe indodana ezele yodwa ukuba yiloyo naloyo okholwa yiyo kepha ngabubhi. Masibonga ukuthi uNkulunkulu unikelile ngeyakhe indodana. Amen. Wayidele yakhe indodana wanikela ngayo eyona yodwa indodana emhlabeni. Ingako kumele sihlala simbonga uNkulunkulu mihla namalanga. We must praise God. Noma uthandaze toilet uthandaza kuphi kapho uNkulunkulu uyawuva umthandazo wakho. Hallelujah. My last verse liku Isaiah 26 verse 4. Ifundeka ngalendlela Isaiah 26 verse 4. Thembani kuJehova kuze kube phakade. Ngokuba uJehova yebo uJehova uyidwala elingunaphakade. Hallelujah. Yeah. Isaiah 26 verse 4. Trust in the Lord always, for the Lord God is the eternal rock. Verse 5. He humbles the proud and brings down the arrogant city. He brings it down to dust. Verse 6. The poor and the oppressed. Oh, verse 4. Lithi ku verse 4, trust in the Lord. Uthi masimethembe uNkulunkulu into yonke empilweni zethu. uNkulunkulu azokuthemba uNkulunkulu manje. uNkulunkulu asoza zakujikele nje. Hallelujah. Ungana ngakulahlekisa athi mina ngani mina ngiphila kamama usibanibani. Ungavumi ngaloNkulunkulu wakho. Hallelujah. Mawungavumi mawumethembe through every situation ohlangabezana nayo empilweni yakho. Thandaza hlala emkhulekweni, hlala ebukhoneni bikaNkulunkulu. Abona mawunoNkulunkulu ngaphakathi kwakho is everything in your heart. uNkulunkulu uyasithwala sisho noma sigexeza endleleni kephela kaze yena wasilahla. Yingakho bashakalali akuzeli. uNkulunkulu uhamba nathi mihla namalanga. uNkulunkulu akaze wasijikela mihla namalanga. Sihlezi sina simjikela kephela kaze and uNkulunkulu akaze wasehlulela empilweni zethu. Ingakho ukuthi uNkulunkulu kumele simethembe umuntu omusha. Zethembe nawe uthi mawuhamba ube ne self esteem. Uthi mawubonakala endleleni bathi engiyahalela azokufana naleya ntombi leya. Umuntu angabuza ukuthi usindisiwe mele yena abone ukuthi wena usindisiwe. Mana abone kuwe ukuthi wena noJesu uyaphila. Afika athi brother thapela ngicela ukuhamba nawe next week Sunday. Uthi brother uNkulunkulu akubusise ngoba uyibonile lensindiso ukuthi iyaphila. Mayiphila lensindiso ngaphakathi kithi asingabonakali kuphela enkonzweni bese ngaphandle asiphili lento. Asiphileni lensindiso yethu makubonakala ukuthi lensindiso iyaphila and lensindiso inempumelelo. Hallelujah.